Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. Lena ingosisi Welile Mchunu. Wamanje sifaka ukhozi FM ifaka igagasi futhi kodwa kusiyaxoxa la asixabani. Kunevideo engenzile angikhumbula ukuthi nini la ngithe kuzobaluleka ukuthi sihlukanise umlandeli nomculi ngoba umculi yena ufike nethalente lakhe elungumculo esimsupport ngalo. Nasi-ke isibonelo guys, lana ngo-October 12 uma uzoyifuna lento ku-social media kunesikhathi la Welile Mchunu ekhuluma ngomthandeni ngokuqashwa kwakhe kwigagasi, bamnikeze emalini kwathengwa ama-views athi kuliwa nokhuzani. Le nkulumo yonke ekhulunywa la into engibalayo ikhulunywa Welile, ayikhulunywa ukhuzani. Waze wabala nokuthi umphathi walapha kwigagasi ubani. Bukani kumehluko. Njengoba Welile ekhuluma izinto ayikhulumayo ngegagasi ukuthi uyazazi ama-files anawo azathi kuyaxofa. Kukhuluma bani la? Umlandeli noma ngabe uyi-top fan. Umehluke ukuphi? Ukhuzani oyi-artist mayesenza i-live video usikaza ungena kwigagasi FM. Leli gagasi FM beligxeka umlandeli noma sithi Welile Mchunu ethi akunamali kunjani obamba indaba izuzazi ukuthi uyibamba kubalandeli. Inhloso yale video ukuthi ngithi kuwe kuzovela abalandeli abanenhlamba, kuzovela mhlambe nabanye abahlaziyayo beshe ngisho izinto engasizona iqiniso ngesinye isikhathi ngibale nami phakathi, kodwa kuyobaluleka kuwe olalele ukuhlukanisa ukuthi inkulumo yomlandeli le hayi artist ukuze uprocess i-artist, because i-artist onafanele iqhubeke netalent iculo engamiswa yilezi inkulumo. Ngisho nawo umona lo ngubalayo ngubala kubalandeli. Nangu Welile ugxeka igagasi because umthandeni usehamba wayoperforma lapho. Uzubala ukuthi uqashwe ngamalini, umphathi wakho ubani, lo mphathi uneyinhloso zini. Namhlanje Welile ofanayo uthuka ukhozi FM ngoba sekukhona izinto ayibambe kwi-live video la ukhuluma khona ukhuzani. Kodwa ukhuzani usikaza ini ukuyongena kwigagasi. Othathela izinto phezulu uzosuka ethathela inkulumo eyakhuluma Welile ayihlanganise nokhuzani masethi ukuthathephi lokho. Kanti cha, angithi bese kuvela nokuthi ubani bayafonela asenze kumehluko. Umehluko kuphi? Umlandeli ufika ne-support. Umlandeli uzoba ne-behavior yakhe kodwa i-artist itheni iyacula. I-artist itheni ingqongqoze ey'ndaweni ey'fanele ngoba i-artist ngale izohlangana nalabantu benza ama-meetings bevumelane. Asale-ke futhi umlandeli abe yixoki ashone kwenye indawo. Leya video ayizwakalanga ngoba mhlambe ngasuke ngafaka Welile nomalume uNgizwe Mchunu mhlambe bathandwa kakhulu kwaba ngathi ngisho into e-wrong, kodwa ngayibuka ukuthi lento izohamba ilimaze kuphi. Ngoba thina siyabalandeli sizoba ne-behavior yethu engekho right. Le behavior le mase ihlanganiswa ne-artist ngathi nento esixoxayo mina ngiyazi ukuthi why ngithi abalandeli indaba engiyikhulumayo ngoba nalento engiyibalayo ngithi umona ongaka abakhomentayo balabona laba abalandeli lengivusa kubo umona. Nangu Welile perfect example yalento. Usho yazi ukuthi ngithi yini, ngithi 12 October kulawo ma-dates ilapho akhuluma khona ngegagasi FM nomthandeni nokubizwa kwakhe kwigagasi egxeka waze wathi ngisho imali aqashwe ngayo asazi ukuthi utshelo ba wathi imali aqashwe ngayo ingaka. Ngathi kodwa lokhu ukukhuluma ngoba sizwa kahle ukuthi izwi lika-Welile sizothi kukhuluma yena kuphawula yena ukuze kusasa le behavior ekhona kubalandeli engeyinhle isale nabo inganamatheli kwi-artist. Sizwani-ke ukhuzani kwi-live video yakhe usikaza ungena kwigagasi. Ngimzwile phela ukuthi ubalika ngaki igagasi nanokuthi-ke abalandeli bakhe beme kukhozi. Shuthi sebezolinda ukuthi uthini o next step wakhe, uthatha yiphi direction.
Lapho maye uSukhuzani ungena ngegagasi usesiwelile sekufanele ashintshe inkulumo yakhe aphinde amemeze futhi athi njengamanje ma-Blue Nation siyovota wegagasi leli ade elithukela ukuthi libize uMthandeni ngoba liqhaza. Lapho uMthandeni uyi-artist kufanele ehambe eyophefoma la ebizwa khona ebizwe yingoma etrendayo. Hhayi ukuthi bavele bembize nje behalela ukuthi uMthandeni i-artist eyaziwayo unengoma. Njengoba nasokhozini bambizile ngoba ingoma kukhulunywa ngayo. Isiyazwakala-ke manje. Cha, ngiziqhazile noMaskandi yezwa. Ngiziqhazile nokukhuluma kodwa naku eduzane. Le nto engangiyisho kuleya video kwasho ukuthi ayizwakalanga kahle angazi ukuthi iyabheda kuphi. IsiZulu-ke vele sibuye sishiyane. Kodwa ukuhlukanisa umlandeli nomculi kubalulekile. Ngoba khona ezinye iy'nkulumo ezizokuphuma khona simangale kodwa kufanele sime ne-artist nomculo wayo. Ngoba thina sizokwenzani? Sizosupport. Umlandeli uzofika nenhlambe esabisayo, inhlambe isithi kodwa bakithi. Khona isithunzi sakho, umndeni wakho uyawubona usuthi inhlambe engakasi ku-social media. Sime kodwa nokuthi ubani wakabani isibongo. Umlandeli oculayo akaqhubeke acule. Khona kubi-ke guys, lokhu kubaphelezela ngenhlamba, le support enenhlamba phakathi angisoze ngayi-understand. Cha, angisoze ngayi-understand ukuthi sekwenze njani. Nansi i-perfect example ukuthi umlandeli une-position yakhe ukuba umlandeli, umculi uyacula. Uthe igagasi libize uMthandeni ngoba liyaqhatha lixabanisa iy'ngane kunjani. Namhlanje uphezu koKhozi FM. Mhla ilunga futhi guys asishile. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.